Sanibona guys, igama nginqobile ngiphathela mazwela eyithonga ngomhla ka-20 January. Hayi-ke guys, uNtanzi-ke uvuka ekuseni wavuswa ipheshana elivela kubantu laba phela bacwaninga umzimba womuntu odlulile emhlabeni ngokuthi-ke uhambe ngendlela iyongujikhwebu. Umane nje uzama walethi itiye elethelwe uyise, wambona kodwa ukuthi kukhona into ajule ngayo. Uthe, hawu baba, kwangathi nje kukhona okukuphazamisayo, yini leyo oyifundayo? Yini engathi lento oyifundayo iyona efunda wena esikhundleni sokuthi kube wena ofunda yona? Hhayi-ke uNtanzi wamane wangakhuluma lutho, wamnikeza uzama leli pheshana. Uthe emelifunda nje, wamangala. Wathi, baba, bathi lana ubaba omncane ubulawe amamashromu. Wathi, ehhe, yilawa atshalwe lo mfazi wakaMagwaza lapha engadini yakwakhe. Wamane wacasuka uzama wathi, baba, kuzomele siqede ngalo muntu wesifazane. Wathi, ngeke ngikwazi ukumbulala mina, kodwa yabona into engizoyenza kuyena, izomenza ukuthi ancunzeke kancane kancane, akhaliswe kwenyoni. Hhayi, uzama wakubona kuyisu elihle impela lelo, ngoba-ke akaze vele amthanda loya muntu wesifazane. Nakhona-ke koMagwaza guys, kunzima. UMakhumalo umane washo kahle ukuthi ningaloke nihlanganisa amakhanda nizame ukuthola indlela yokuqeda ngoNtanzi. Mina ngizoya khona laphaya ngizinikele kuyena ngoba vele ufuna mina owabulala phela uMduduzi. Wamane wathi nje uSanele, cha ma, usulimale ekwanele manje, siyekele thina sizoyilungisa lento njengamadoda. Nangampela-ke guys, uNjinji uhambile-ke wafuna abantu besilisa abaningi abazokwazi ukuba baye empini-ke bayobasiza phela ukuqeda ngoNtanzi. Hhayi-ke bathena ukuthi-ke bazofika ney'bhamu zabo-ke ey'ningi. Bekubonakala nje ukuthi impela hhayi iyahlasela-ke manje koNtanzi. Bafuna ukuba yibona abagadla kuqala kulokho, bengaze bamlinde aze afike emagcekeni-ke akoMagwaza. Guys, akupheli-ke lapho. Kuthe kusanjalo nje, uSanele ebhizi ethathe iy'bhamu ezaba enikeza ngisho uMakhumalo naye isibhamu sakhe akazoqina ngaso. Hhayi, kwamane nje kwanqonqoza iphoyisa uSibiya phela ehamba nabanye ozakwakhe. Umane nje wathi uSanele, ufunani-ke manje lona? Suka. Wamane wathi uMakhumalo, nama ngazi. Kwaphoqeleka-ke ukuthi bahambe beyoyifihla iy'bhamu, bavule isicabha. Uthe nje ngena kuSibiya ngoba phela waziwa sengathi usohlangothini lukaSanele. Wathi, ndoda singakusiza ngani? Ubuza uSanele. Wathi, hhayi nginikeze iwaranti lekhaya kuthiwa ngizosetsha umuzi. Wathi, iwaranti? Wathi, nangampela-ke guys, wayithatha uSanele wayifunda iwaranti. Wathi, ngiyabona ukuthi umuntu nje ufuna ukunibheca ngobubende inyama ningayidlanga lona, kodwa-ke asimphoxeni sisho ukuthi sifikile ekhaya sabheka sangathola lutho. Madoda, khuphukani-ke, abanye upstairs, abanye emakhishini, bhekani nje yonke into nje eningayibheka la ekhaya ukuze sibone ukuthi-ke lokhu abasithume ukuthi sikubheke kukhona yini noma cha. Nangampela-ke guys, basabalala indlu yonke-ke, babheka. Ababhekanga ngisho isikhathi eside, bathe nje kungapheli ngisho u-5 minutes babe beqhamuka futhi babuyele endlini enkulu. Hhayi, basho ukuthi bayitholile-ke into abekade bezoyifuna. Guys, kusolakala sengathi-ke uNtanzi ohambile-ke waphuthumela amaphoyisa ukuthi abahambe beyosetsha ukuthi awekho khona ama-mushroom aqotshiwe abazowathola laphaya endlini yakoMagwaza, ekuyobe phela kuwubufakazi ukuthi uMakhumalo uyena obulala umfowabo. Hhayi-ke uMakhumalo nama angazi ubesedideke kakhulu nengqondweni ngoba akavaze walahla ama-mushroom, umane wawashiya esongwe ngephepha baze bawathola-ke abengalo yomthetho. Sikhuluma nje guys, kuyimanje nje uMakhumalo uboshiwe. Kade eqeda ukudutshulwa esiswini, inxeba likakapholi ngisho ukuphola u-girl semane nje wangeniswa-ke manje ejele, uboshelwe icala-ke lokubulala uMduduzi wakwaNtanzi. Uthe sephuma-ke ngomnyango-ke wacela ukuthi bamlethele ijezi. Wathi, hhayi nginikezeni ijezi lami, kuyabanda la ngiyakhona. Kubonakala sengathi unolwazi leya ndawo ukuthi hhayi impela-ke amakhaza-ke ashubisa umnkantsha. Okuwesi-ke kunakho konke-ke uNjinji ubelokhu ethe khululeka, sizobiza ummeli wethu. Ungakhulumi lutho nje wena, sizobiza nje ummeli wethu uzokusiza wena antungu elihle. Guys, uMakhumalo is going through the most. Ukube wayazi ngabe nje banga-obsessed kangaka ukuqumba phansi umndeni wakoNtanzi ngoba manje kugcine kufe uMduduzi and okuwesi usemane waphenduka inyoka enyathelwe umsila.
uNtanzi manje usefuna nje ukuqhoboza kwasani ethi Magwaza. Useyisitha esi-Western before cause manje sekukhona into azothi mebabulala abantu bakoMagwaza ubabulela yona. Like une-motive manje akusafani nakuqala. Yo guys, kwaze kwanzima. Ngapha-ke koNtanzi kokunye ukuthi namanje uMamFethu usacela indodana yakhe ukuthi-ke ingangeni kule mpi efuna ukuphakwa uNtanzi. Kodwa-ke uPhinda guys usaqhubeka nokudaza inkani yesele. Usho kahle ukuthi yeyi wema, yabona manje ubaba usefuna indoda ayethembayo, indoda eqinile enamandla. Wathi uMamFethu manje yiphi leyo ndoda? Wathi hayibo mawabo sibalimina phela loyo nje. Uyangibona phela ma ukuthi mina le ekhaya ngisithenjwa kangakanani. Wathi Phindo kuhle mntanami, kuzomele sihambe la ekhaya. Wathi ma, ngihambe kanjani? Phela sengisekhaya nje lana. Uyabona uZama ule phezulu esicungweni, nami ngiseduze kwakhe. Leli bhilidi ma mina ngizoliphendula ihhotela mina ngendlela elizoba likhulu ngayo. uZama uzoba umphathikazi, mina ngibe umphathi. Ke ngiphinde mina ngibuyele endlaleni mina ma, ngikhathele ukubhodla indlala. Yabo manje ngisicebi, nekamero likaMduduzi sekuyikamero lami, ngine-wardrobe wami omkhulu ongaka. Kodwa wena ma uthi angihambe, wathi yabona nje uma ufuna ukuhamba ungahamba nje umtshela uMpangazithi ukuthi uyahamba, kodwa ungalinga ufake igama lami. Futhi yabona mina manje manginamandla, senginanamandla okukuxosha manje, ngimkhulu manje le ekhaya. Yabo uma uphinde lokhu ukukhuluma ukuthi uzofuna mina nawe ngihambe la ekhaya, hhayi sengizokuxosha wena manje bhasopa. Futhi angidlali, ngiqinisile ngizokuxosha ngampela. Hayibo guys, uPhinda usewuNtanzi eyihlalele kahle kahle nje, akamane ama-adopte uNtanzi, amane amenze indodana yakhe ngeke. Ngathi ngisho ukushada uZama manje akukho enough. Usezibona elingana nabo bonke abantu balaphaya koNtanzi manje uPhinda. Akasayiboni inhlobo nje njenge-outsider njengamanje. And okuwesi uMamFethu uyasola ukuthi khona uzolimala kule mpi le ezophakwa, kodwa uPhinda ufuna ukuyihloma ngekhanda ngoba efuna ukuyibeka nje. Kubonakala ukuthi hayi cha, uyindoda impela and ufanelene noZama. Ngoba usevezile phela uZama ukuthi uyisikhukhukazi esikwaziyo ukuthi impela sivikele umndeni wakoNtanzi. Nakhu ze wakhipha uyise phela-ke ejele. Shuthi-ke manje sekuyigemu laphinda-ke ukuthi manje naye ayiveze ukuthi ufanele yini ukuthi asithathe lesi sibongo sakoNtanzi asibeke phezulu. Guys, kwaze kwanzima-ke ngoba yena ngisho namathiwa bayamdubula, bayomthatha nje bemphosele oNtanzi abanandaba. Impilo izoqhubeka and nje okubalulekile nje kakhulu manje kuNtanzi ukuthi ayikhokhise isibhongo sokufa kamfowabo. Okunye nokunye akahlangene nakho. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwibela eYitonga ngomhla ka-20 January. Hayi-ke guys, uNtanzi-ke uvuka ekuseni wavuswa ipheshana elivela kubantu laba